Incwadi yokuqala kaJohane, isahluko sokuqala, nevesi lesishiyagalombili, ifundeka kanje. Uma sithi asinasono, siyazikhohlisa, neqiniso alikho kithi. Wamukelekile kumnikelo. Ingabe wake waqiniseka ukuthi wawenza kangcono ngokomoya kunalokho owawuyikho ngempela? Ukuthi mhlawumbe ekugcineni ususinqobile leso sono esisodwa noma okubi nakakhulu, waqiniseka ukuthi awunaso nhlobo isono. Umpostoli uJohane ukhuluma ngqo nalolu hlobo lokuzikhohlisa encwadini yokuqala kaJohane lapho ethi, uma sithi asinasono, siyazikhohlisa, neqiniso alikho kithi. UJohane akabhali leli vesi ukuze alahle amakholwa, kodwa ukuze asigxilise eqinisweni nasemseni. Emavesini azungeze lesi siqephu, uqhathanisa izimangalo ezingamanga zokungabi nasono neqiniso elikhululayo lokuthethelela kukaNkulunkulu. Ngisho nalabo abagezwe ngegazi likaKristu basalwa nesono. Ukuzenza okuhlukile kuwukungaxhumani nokuthi singobani, nokuthi ivangeli lisho ukuthini ngempela. Iqiniso liwukuthi asoni nje. Siyizoni ngokwemvelo. Lokhu akuwona nje umbhalo waphansi wemfundiso yenkolo. Yingxenye ebalulekile yokuqonda isidingo sethu somusa. Nakuba senziwe basha kuKristu futhi sibe nokuthula noNkulunkulu, imvelo yethu endala isaqhubeka. Ngenkathi inhlawulo yesono yakhokhwa ngokugcwele esiphambanweni, namandla esono ephulwa, ubukhona besono buhlala ezimpilweni zethu zasemhlabeni. Ngisho nomKristu ovuthiwe uyaqhubeka elwa impi engokomoya phakathi kwenyama nomoya. uPawulu wabubula ngakho. Wavuma uDavide. uPetru wakhala kamunyu ngenxa yalokho. Futhi nathi kumelwe sikuvume. Kodwa asigcini lapho. Ekuvumeni isono sethu sibuyiselwa enhliziyweni yevangeli. Ukuthethelelwa kanye nokubuyiselwa ngoJesu Kristu. Lokho ubuhle bomusa kaNkulunkulu. Amanga athi, awunasono. Ulungile ngokwakho. Kodwa iqiniso lithi, unesono, nokho uthandwa kakhulu. Futhi uhlanjululwa njalo ngegazi likaJesu. Asikapheleliswa okwamanje. Kodwa sizopheleliswa. Ngaso sonke isikhathi uma sivuma izono, isikhathi ngasinye lapho siphenduka, sisondela kumsindisi wethu. Umgomo awukona ukusho ukungabi nasono. Ukuhamba ekukhanyeni lapho isono sivezwa khona nomusa wavama. Asikhuleke. Baba wasezulwini, ngiyabonga ngokukhanya kweqiniso lakho okuveza isono sami futhi kungibuyisele kuwe. Ngiyavuma ukuthi ngisahluleka, kodwa ngiyakudumisa ukuthi kuKristu izono zami zithethelelwe namandla esono aphukile. Ngisize ngihambe ngokuzithoba, ngokwethembeka, futhi nsuku zonke ngomusa wakho. Qhubeka ungibumba ngifane nendodana yakho. Egameni likaJesu, amen.